Ndithengiswa ngumama, endithengisela indoda. Yabo mina madoda ngiyayiphosa kule. Angeke ngizosho la, uqashwa shimapitiko takhe la. Buka nje, buka nje. Bekuyeke sintombazane, thina ngesikwazi ukwashelana namapitiko takhe into eligqoka ngaphansi. Wena mthaka. Uthi ungizwe kahle, uthi ngithe. Kuzwe kahle. Hey. Ngeke sintombazane, siqale idrama yakho. Hey. Wentombazane, Angaze ngiphushe intombazane ngaphambilini. kusho ukuthi ontanga bakho bayakusaba. Mina Uthi uyangazi ngiyakusaba. kodwa ukuthi ungubani. Ngikwazi kahle. Hey, ngubani? UGladys. Kuzovuka uzungu bemi ngenyawo ke nami. Ngamanye vuka ogumede. Hey, ogumede bani bona lapha? Ozungu bani bona lapho? Uthi uyabazi? Okwaphi khona lokho? Hamba nomgqibelo Hamba, uyabazi. hamba, uyabazi. Hey! Izwe. Izwe. Onomgqibelo. Njani umgqibelo? Ngiyaphila. Yazi nomgqibelo ngicela sazane kancane. Asazana. Yazi nomgqibelo ufuna ukuba dala abantu ukuthi inhliziyo nothando ngakhona ukuyikhulumela. Kodwa thumela umlomo ukuthi uyikhulumele. Awekhulumeko. Kabendalo usitwele ingane. Kahle kahle nomgqibelo uKabendalo ukutshela ukuthi uyakuthanda manje kusasa. Hawu, bhuti, uhlula ngitshela ukuthi angithandi. Okay, yini oyithanda kimi? Ngithanda ifiga yakho ney'nwele zakho. Ilokho kuphela okuthanda kimi. Yibo, unakho konke bhuti, wena ubona inyawo. Hayi, cha, angikaze ngikubone lokho. Isikhathi bhuti, siyangena. So, yeah,